Siyanibingelela nonke balaleli nababukeli egameni lenkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda izwi lenkosi uJesu Kristu njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa ufinyelele eqinisweni elinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa, sizocela ukuba bathathe imininingwane esoyishiya, nalabo abanobufakazi, nalabo abanesambulo uJesu Kristu esekunikezile isambulo kuba usithule kuzo zonke izindlebe ezilalele eziyimisela ukuze eqinisweni elinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi, kuba nithathe imininingwane esoyishiya njengamanje. Sizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadle bakho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele njengakho konke esishumayeza ngakho, esifundisa ngakho, ukuthi fakazelwa imibhalo engcwele nomoya ongcwele uyafakaza kuwo wonke amabandla kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, ungakhohlwa ukusubscribe ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiphilileyo ezisiholela ebungcweleni. Izwi lenkosi uJesu Kristu, ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ngezimfundiso zenu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso ayiphethe kube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge Baba wethu osezulwini ngesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane, yamukelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo embhalo. Umoya ongcwele khazimulisa kule ndawo. Sheshisani bazalwane, nithatha amaBhayibheli siyamsane kule ndlela yobungcwele neyiqiniso nguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini amandla onke, inkosi yokuphila, inkosi yenkazimulo, inkosi yamakhosi yena obusayo emhlabeni nasezulwini. Akukho okukhona okwazivelela, konke kuvele ngaye, kuvela kuye ngamandla akhe. Siyambonga ngale thuba siphe lona ukuba simise la, ungekona ukuhlakanipha kwethu kepha kungumusa wakhe asenzele wona ukuba sifinyelele kumazini ngokomoya nangokweqiniso. Simbonga zikhathi zonke, sinxusa mihla yonke ukuba izwi lakhe lipheleliswe kithi, sipheleliswe kuye, sisindiswe ngaye egameni likaJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abathembeke ezwini lakhe, baliphatha, basilobela, bashiya nobufakazi ukuze kufinyelele lesikhathi esikiso manje. Siyambonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe abangcwele abaphathisa izwi ngendodana yakhe uJesu Kristu, wayesebagcwalisa ngesiphiwo sikamoya ingcwele kulabo abakholwayo egameni likaJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi, ithemba lethu lokuphila, uyena othembakele, ongaguqukiyo, omile, ophakade, ongenasiqalo, ongenasiphetho, inkosi yasemaphakadeni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngeke sipheze ukumbonga
ngokusenzela umusa kade sifele ezonweni kepha wasikhipha ngesandla sakhe esiphakemeyo. Yena ongaguquki, yena ongayenzi iphutha. Uyacabanga nje uNkulunkulu kube wasenza njengoba ujahile emsebenzini noma esikoleni ulate, ushesha, ungafuni ukuvuka early. Ukuba uNkulunkulu wasenza waphuthuma, yonke into yaphuthuma. Ngabe asiphelele, ngabe mhlambe indlebe ihleli emlomeni noma amehlo ahleli emadlebeni. Kepha uNkulunkulu wasenza ngothando, wasenza ngomusa, wasenza ngeqiniso, wazinika isikhathi ngokuba yena uNkulunkulu obekezelayo, uNkulunkulu onomusa, ophuzayo ukuthukuthela futhi ke osheshayo ukuthethelela. So kukho konke ububi bethu uNkulunkulu usibekezelele. Abanye bawutholile umusa bawuxhaphaza, abanye baficwe isikhathi umusa besahambela kude nawo. Basheshe badlule emhlabeni, isabelo sabo sike endaweni abafileyo. Lapho khona ukukhala nokugedla kwamazinyo, nobumnyama nezinhlupho zaphakade, nezimpethu zakhona ezingafi, nomlilo wakhona ongacishekiyo. Osuhlupha nomphefumulo wakho ngokuba umuntu kamoya uyena omkhulu kunalo wenyama. Lo wenyama uholela lo kamoya esihogweni. Lo kamoya uholelwa ekuphileni uma ezokwamukela umoya wasezulwini. So sinikwe isikhathi sokuthi sifinyelele ekwazini ukuthi egcineni sonke sinesikhathi esibekiweyo sokufa. Bonke ababekhona ngaphambilini bafa, abakhushulelwe ezulwini, abangazange bakubona ukufa, abafa bavuka baphinde bafa. Bese kuba khona lo owehla evela ezulwini, wafike wakha nathi phakathi kwabantu, waphila phakathi kwabo. Bayibona inkazimulo yakhe njengoyozele yena yedwa, wasebethelwa esiphambanweni, wafela esiphambanweni. Waphuma umphefumulo ngoba ufa umphefumulo, kwafaya inyama esiphambanweni. Bayithatha inyama bayisonga ngendwangu, bayifaka ethuneni, bayivalela ngeke. Kwathi ngosuku lesithathu njengokusho kwembhalo, wasekhazimuliswa umoya oyingcwele, wayesevuka ngomzimba wenkazimulo. Lo mzimba lo okuyiwona esifanele ukuba nayo uma sifa silinda isikhathi sokuthi ke useyabuya. Ngokuba abafe befele ekulungeni bona banesabelo sokuphila impilo yokuthula nokuphila okuphakade. Kepha abafe befele sonweni bonke bayahamba bayofa ukufa kwaphakade, okufa kwesibili lokho kuyichibi lomlilo. Kepha bonke abafe bekholwa bephila impilo omngcwele, bahamba ngamazwi kaJesu Kristu. Bona ke isabelo sabo sike emzini wabangcwele, lapho khona kungangeni lutho olungcolileyo. Uma unenzondo awungeni, uma uphila impilo yobufe ulala ungashadile awungeni, uma uphinga ushiya umshado wakho awungeni, uhamba uyophinga ulale ngaphandle awungeni, ukhipha izisu ngeke uzungene, ubulala abantu ngeke uzungene, uyantshontsha ngeke uzungene, umthakathi ngeke uzungene, isangoma ngeke uzungene, umuntu owenza imlingo ngeke azangene, abantu abafana abalalana bodwa ngeke baze bangene, ababiza amadlozi noma bakubhule emadlozini ngeke baze bangene, abantu besifazana abaluka izinwele zabo bafaka amacici bazihlobise ngeke baze bangene, abantu besifazana abafaka amabhulukwe ngeke bangene, amadoda agqokisa kwabantu besifazane ngeke azangene. Yini enye futhi, abazigabayo befaka imithi emzimbeni ngeke baze bangene, abakholwa kaShembe ngeke baze bangene. Ukuba yini? Abahambi ngoJesu bahamba ngoShembe, bazi noNkulunkulu wabo. Ababiza uyethi Maria abangasho ukuthi Jesu Kristu, beqamba izinto ezingekho eBhayibhelini ngeke baze bangene. Abafafazwa ngamanzi ngeke baze bangene. Leya ndawo kuthiwa indawo yabangcwele kuphela. Kuthiwa kungenwa ngesango, ngaphandle kwesango lapha kwincwadi yesambulo yakutshela ukuthi abanjani. Nginika incwadi yesambulo, Sahluko 22 verse 14 or verse 15. Noma qala nje verse 14 kuya 15. Babusisiwe incwadi isambulo isahluko 22 verse 14. Go ahead. Babusisiwe
kuthiwa abahlanza izingubo zabo ukuhlanza ingubo yakho ukuphuma esonweni ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila. uma uthola umuthi wokuphila ilapho khona ke uNkulunkulu ekhuluma noAdam lapha kwincwadi yaGenesis ethi uma ngase umuntu alule isandla sakhe athathe emthini wokuphila aphile okuphakade engeke sakwazi umuntu ungena ngokwenyama ngokuba khona lento ekuthiwa ke umlilo okhavile lapha inkemba iphenduka inhlangothi zonke yomlilo bese kuba khona amacherubi bese kuba khona isihlahla sokuphila ngale leso sihlahla sokuphila uNkulunkulu leso sihlahla sokuphila uJesu Kristu. So akekho ke ongakwazi ukuthi azingenele lapha ngaphandle kwaJesu. Ingakho nginitshela zonke lezi zinto ukuthi bonke abantu abenza lezi zinto nezinye engazibalulanga izidakwa futhi nazo ngeke baze bangene ngoba lithi iBhayibheli ngingena ilutho omngcolile. So babusisiwe abahlanza izingubo zabo shiya isono uzungele lapha ya ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila. Ilungelo lemhlabeni no government noma unababusi babizwa ngani ababusi babizwa ngababusi. So ababusi balemhlabeni bona banika amalungelo asemhlabeni ngithi amalungelo abo amanye ahambisana nomthetho kaNkuluNkulu amanye abo aphambene nomthetho kaNkuluNkulu njengokukhishwa kwezisu njengokuthi kuphuza utshwala njengokufeba njengokubhema ugwayi njengokukhipha izisu njengokuthi nje kudivozwe. Do you understand? So nalokuthi abafana baganane bodwa nabantu besifazane babe nesithembu amalungelo alemhlabeni aphambene nomngcwele amalungelo enwenikwe ubani uhulumeni wenu elimvotela lemhlabeni isona sizathu esingenza ngingeke ngikivote ngeke ngivote akathani noma kuthiwa umuntu weANC noma weIFP noma weMK unginika ulift kuthiwa kuyovotwa noma kuthiwa unginika imali athi ngihambe ngiyovota angithengwanga mali. Lithi iBhayibheli kwincwadi kaPeter ke asisindiswanga ngegolide nangesiliva sisindiswe ngegazi sithengwe ngenani eliphezulu legazi likaJesu. So anginandaba namaqembu nepolitiki yasemhlabeni. Kusakhona amakhosi yebo kwakumele siwahloniphe amakhosi. Kepha ke iBhayibheli melikutshela lithi ke lalela ngifuna uzwisise lento le kwincwadi incwadi lapha ya incwadi ongiphele incwadi esibili yaseKorinte sahluko 4. No, sahluko 4. Qala kule yase-Efesu uverse 13 sahluko 6 verse 13 qala kuyona. Ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkuluNkulu ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi nalapho senifeze konke nime. Ngakho yimani izinkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso nifakile isivikelo sesifuba sokulunga izinyawo zigqokisiwe ukulungela kukho ukushumayela ivangeli lokuthula kukho konke. No awuhlehla uqala lapha ku10 no11 elokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani izikhali zonke zikaNkuluNkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane ngokuba asibambene negazi nenyama asilwi nenyama negazi kodwa sibambene nemibuso. la indaba sikhuluma ngemibuso khona imibuso nina ngicabanga ukuthi khona indawo ezofike nibone ukuthi isemnyameni lapho kusuke sekuveza izinto zikamoya zikaSathane kepha imisebenzi kaSathane ibonakaliswa ngabantu esiphila nabo. You understand? Eparlamente khona imisebenzi kaSathane emsebenzini yabakhona imisebenzi kaSathane esontweni yabakhona imisebenzi kaSathane kuma companies amaningi kuyabakhona imisebenzi kaSathane. Lento le ivezwa ukuthi umuntu enze into ephambene neqiniso likaNkuluNkulu lapho suku usubona khona ukuthi imibuso esilwa nayo ikuphi ilapha phezulu kulawa abaphethe bekuthiwa imibuso ephakeme ezonto le ophinde uyifunde lo ncwadi thini ngokuba asibambene nagazi nenyama kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe labo obumnyama izwe lobumnyama izwe lesono. So ababusa lemhlabeni ubuko Herod ebusa ubufuna ukubulala uJesu Kristu
engakozalwa yazi ukuthi uzozalwa uHerod wayebusa ngithi uyambona uFaro efuna ukuqedla ngabantwana bakaIsrael nezingane zabo ezethi akhanjwe ziyofakwa emanzini ababusi labo you understand ngisho uyambona uAhabe uJezebeli ebulala abaprofeti bakaNkulunkulu uyambona futhi ke uHerod lapho esebulala uJohane uMbhaphatisi ababusi abalwa neqiniso lenkazimulo kaNkulunkulu uyababona ababusi bakaIsrael angifuni ukwenza kakhulu ngabasemhlabeni ngoba basemhlabeni vele sebeqalile kade baqala Hitler George W Bush bonke basebenzela uSathane no Donald Trump nabo bonke abanye bale Africa nabo Cyril Ramaphosa nabo bantu baphakathi kulombuso omnyama you understand ngoba baphasisa izinto ezingahambisani okungcwele you understand oThabo Mbeki bonke oJacob Zuma baphakathi emandleni obumnyama akekho okhuluma okungcwele you understand ngisho wakuthiwa yena ukuthi uGatsha wayethi ke uyikholo ukuthi umuntu bekhuluma ubiza iBhayibheli noma biza ivesi eBhayibhelini kepha imisebenzi ingafakazelwa ilokho ke athi ke uyikho imisebenzi phela efakazela ukungcwele you understand hayi ukuthi ngoba naku bayithanda ivesi elithize akunandaba nevesi elithize baningi abantu bayakholwa banamavesi abawathandayo na indaba la ithi abantu abasemandleni ngisho emsebenzini iboss yakho kunabantu besifazane sikubanuku bezile ngenxa amandla weyaphethe you understand inokuthatha imali zomgwazelo ukuze kufaka abantu emanager you understand kunezinto ezenzekayo amandla abantu abasemandleni ngikhuluma ngabantu abasawote abawosomatekisi abanye babo abathwele amandla obumnyama lawo you understand bafuna ukubusa ngikhuluma ngezinkabe eziphatha izibhamu ngikhuluma ngabafundisi abafuna ukuphatha thoba namandla ngoba naku baphatha iziwasho baphusa abantu abantiye anezinsila zabantu abafileyo amandla obumnyama la bayabusa labo bantu babusa phezulu you understand niyathanda amantiye akhona you understand amandla obumnyama imisebenzi yalemhlabeni kuthiwa yizwe lelo obumnyama you understand so kuthiwa masingabandakanyeki nalabantu masingaboshelwe ejokini nabangakholwayo masingahambi nabo kukuphi ukukhanya phakathi kukuphi ubudlelwane phakathi kokukhanya nobumnyama you understand iBhayibheli siyithempeli kaNkulunkulu so ithempeli kaNkulunkulu lifuneka lihlale umoya walo weqiniso umoya ingcwele uJesu Kristu ufuneka aphile kwena you understand ingakho iBhayibheli lithi mawubekini lo mqondo wakuKristu singahambi njengezwe singazibandanyeki nemisebenzi yabo yobumnyama ngokuba thina sesaba ukukhanya thina sesikhishiwe isho njalo incwadi ngithi incwadi yase-Efesu nayo futhi ibala lokho sahluko 5 kusukela kuverse 1 izinazi zasingabanye babo you understand maningi masingakhohliswa umuntu ngamazwi ayize masingadukiswa umuntu ngamazwi ayize ngokuba ngenxa yalezo zinto ulaka lukaNkulunkulu lehlela phezu kwabantwana bokungalaleli ngakho ke ningabi ngabahlanganyela nabo you understand iBhayibheli likhuluma amazwi sengakhulumile liyaphindelela liyangifakazela ukuthi lento ibhalwe phansi ukuthi thina abantu abangcwele thiwa siyithempeli kaNkulunkulu ophilayo onginika incwadi ngithi incwadi nginika incwadi incwadi yabani kodwa yasokuqala baseKorinte abokuqala baseKorinte sahluko 6 ngifuna from verse 15 ngokuba ke angikwazi ukuthatha le tempeli ngilinikele ezintweni zobumnyama ngokuba ke ngithengwe ngenani eliphakemeyo so uma ngithengwe ngenani angikwazi ukuthi ngithathe into yenani ngiyinikela kwinto engelutho eyizeleze imali yakho iyizeleze you understand imali yakho iyizeleze imali yakho ibalekile emhlabeni ngale ezulwini ayibalekile imoto yakho iyizeleze ibalekile emhlabeni bephakade ezulwini leyomsebenzi you understand impahla zakho ezibizayo ziyizeleze kepha ngale ezulwini yazinamsebenzi lemhlabeni zibalekile you understand so lo mali yakho mangaze uyithathe nje manje lo 10 rand wakho ungifakele wena emlilweni ungitshela ukuthi usazophinda uvuke noma ngezinyawo uphinde ubone noma wande so kusho ukuthi ivalue yayo noma inani lakhona alikho
liyinani ngoba nake uyiphethe ngesandla bese ingasekho esandleni seyiphelile. You understand? So kunezinto eziyigugu kepha ezingenamsebenzi. Ingakho uJesu athi ke masingazibekeli ingcebo emhlabeni. Kepha ingcebo yethu mayibe sezulwini lapho kukhona ke ukuphila okuphakade, kukhona isecurity. You understand? Security ukuthi ke akho mnyango ozovalwa ngokuba kuphila abanjani abangcwele. You understand? Emhlabeni kuphila siphila ngaphansi kombuso obumnyama. Ingakho abantu beqasha ama-security ukuthi kube khona i-neighborhood watch, abantu abagadile umphakathi. Ingakho khona i-forum. You understand? Ezulwini ayikho i-forum uJesu ugade yonke into, ukhazikhazi bakhe ibona obukhazimulisayo. You understand? Akukho langa, akukho zinkanyezi, akukho inyanga, kukhanya ukukhanya nje uJesu kuphela. Hallelujah. Hallelujah. Akusekho ubusuku, ayisekho imini. Sesiphila kwaphakade, akusekho kulala, akusekho kwezela. Sesiphila ngokuthula. Ngokuba umzimba ukhathala yilokho njengamanje, yabona umzimba okona. Yabona ngisho ulele uphupha usuke umphefumulo wakho ukutshela ukuthi awulele, uyi-conscious yakho ngesigezi noma bathi unembeza wakho uhambisana nomphefumulo wakho. So umphefumulo angithi mawulele uyaphefumula. So nomphefumulo ufuna ngabe uyathula phela nawo ukuba uyaphumula. Ungaphefumula ubusuku wonke. Kuthi bese uvuka uphefumule. Ukufakazela nje ukuthi mawulele uyaphefumula, umphefumulo wakho usho uyasebenza. Ingakho ukhona uzusuze ngokuba umoya ukhipha indlela zonke. Do you understand? So ngaleyo ndlela leyo kuyafakazela ukuthi umphefumulo awunakuthula. Into ephumulayo yini? Inyama yakho. Inyama iyona ekhathalayo, inyama iyona efayo, inyama iyona ethathwa enhlabathini, inyama iyona ephinde enhlabathini. Kepha umphefumulo wakho wona wodwa awunakuphumula njengoba usakwele njengamanje. Uyabona bese kuphuma umphefumulo bathi umzimba wakho uphumulile, usuke usufile. Hallelujah. So akukho kuthiwa ke makalale ngokuthula, awukwazi ukulala usahamba esihogweni. Ukuthi ubuhamba esontweni uthi ufuna ezulwini lokucula ngomuntu ufuna ezulwini, kepha ke ubhizi udlala uMasidosi emhlabeni nangalo uzobuwalka, uphinde uwalke, uzobumasha, uzovuvukalelwe izinyawo, uhambe lento abekumele uyidombe kuthiwa hamba ufinyelele ngale. Vuvukala izinyawo ushibile kuwe. Uphinde uvuke, uphinde uthi uyahamba indlela, ukhala izinyembezi isimaye kungasekho kuphumula. So linde nje okwesabekayo kuphela. Umlilo ozakuqeda wonke amaphikankani. You understand? Lokubhiyona ukuphuza nangale uzobuphuza ungasathandi lemhlabeni. Uhamba uyovukela ekseni, uyanokho ekseni emzini womuntu. Uyakhumbula 17 engihlala khona ekseni uma wedayisa utshwala. Noma ke abangani bami ngangihamba nabo bese sifuna utshwala ekseni. Sekuvale wonke amathaveni, utshwala beyagqila zathi utshwala. Hamba uyonokhela abantu ukuphi lokwenza. Uhamba uzuyokweqa ilokishi, uweqa amalokishi, uhamba uyofuna ukudaka utshwala. Engabe uyalala. Nangalo usazophuza ke wasathandi lo tshwala. Hayi lo gwaye ubhemayo ke manje. Shunqisele esitimeleni lo gwaye emateksini bawubhema ngenkani leyo ntsango. Usazobhema ungasathandi. Yabona emhlabeni nisathanda. Bathi uNkulunkulu akanenkinga phela mawuzothi kancane. Ayikho lonto leyo, do you understand? Lithi iBhayibheli akungeli lutho olungcolile. Wafaka ugwaye emlobeni uyazingcolisa. Wanalo umfazane engashadile ngokuthi kancane uyazingcolisa. Wafeba nje noma waqamba amanga uyazingcolisa. Wazonda nje uyazingcolisa. Wabamba iqhubu nje uyazingcolisa. Yesele. Banike. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 6 verse 15. Yes. Anazi yini ukuthi imizimba yenu iyizitho zikaKristu na? Imizimba yethu izitho, into meyisitho eyilunga. So mekuthi uJesu Kristu umzimba ophelele mhlambe ngisenyaweni. Ngingazibala ngoba sikhuluma ngomzimba kubalekile ukuthi ngiyini. Sengenze isibonelo. Mhlambe ngiyisandla, mhlambe ngumuntu, mhlambe nguzipho. Uzipho ngalibona ngathi alinekekile nomsebenzi wakhe. You understand? Kwenza njani bese baba ngabe uzinwayisa kwenja yini uhambe uthatha unyawo uzinwaye njengenja noma uzinwaye ngamazinyo njengenja noma usebenzisa izinzipho. Ngitshela phela. Hallelujah. Yayizo lonto leyo. So nezinkopho ezinomsebenzi wayo ukuthi kwezinye izinto ziyahlala zifuna ungena emehlweni inkopho zifike zivale ziwufefe. Ziyakwazi nomsebenzi bese ungasenazi izinkopho yonke into vele iyaqe nje. Ifuna ukungena noma kanjani.
You understand ukuthi ke amashiya nomsebenzi. Uyambona umuntu ongena amashiya ukuthi akaphelele kubona wena ukuthi hayi nomuntu akanayo khonto eshodayo. Ngoba uyabona ukuthi lo muntu ufuna ngabe naye into engabe ikhona. Because yonke into nomsebenzi. You understand? So lo muntu engasela amazinyo aphelele uyabona ukuthi baze bamhleke bathi unezisingo. Bambuza ukuthi afuna kanjani. Uyabona amazinyo amasebenzi amasebenzi amazinyo. Afike ahlobise ngesikhathi uhleka. Ungawoqedwe emva kwalokho aphinde asebenze ukuthi mawudla uhlafuna. Hallelujah. You understand? So, uma ungaphathi kahle amazinyo akhe azobola bese ayanuka. You understand? Bese kufanele likhishwe. Awusena amazinyo. So kanjalo ke uma ke wena uthanda izinto ugcina sowushort. So kuJesu Kristu sifanele ukupheleliswa sibe amalunga aphelele yafunction ngendlela efanele. You understand nje ngishoyo? Ukuthi bese imazimba bese amalunga emzimbeni kaKristu fanele sibe amalunga asebenza ngendlela. Elisebenza umsebenzi wakhe. You understand? Hallelujah. Uyabona ukuthi into engenza isibonelo imoto mekhona okuzongena emotweni mhlawumbe amanzi angena endaweni errong lengena khona uoil imoto ayisasebenza kithi kanjalo ke nawe uma uzofaka ugwaye emzimbeni wakho ukuthi umzimba kaKristu uyawulimaza awusaphelele eKristu awusasebenzi ngendlela kwenziwa yilo gwaye uhlala uhamba ukhohlelise kwenziwa yilo tshwala hambe kubothoza ube isibotho kwenziwa yini ledakamizwa lezidlayo imgwinyo iwunga ziyaniqeda ziyanibhubhisa kwenziwa yini le inwele liziluka nizenqotha ukuthi athi unezinwele ziphelele la ufaka ama-chemical ekhanini zakho seziqale la emumva yini niyazama ukuzenza izinto engezona nincodisa ithempeli likaNkulunkulu wena uNkulunkulu wenze waphelela uthi uNkulunkulu ngamenze umuntu waphelela kepha umuntu uhamba uzifunela izinto zakhe. You understand? Uyabona nje ukuthi indoda iphelele ke ibhizi bambene nenye indoda ngocicane bayahamba babizele ngohani. Glory to God amanga kuhlaza le honda ayikho lonto leyo. uNkulunkulu akayivuma indoda iphelele. Indoda yabona amadoda lebelana wodwa. Melana wodwa achitha imbewu. Endaweni engafanele. Baningi kosaziwayo njengabo somiza abafuna ukwazi ukuthi bona bayitabane bafuna ukuthelana nabanye. Seziningi izitabane leSouth Africa umhlaba wonke. Sezizabekelwa nenyanga yazo kuthiwa iPride month. Yabona ukuphakama le kuthiwa iPride impakamo iza ngaphambi kokubhubha. Uqala impakamo oqala bese kufika ngale ukuthi igombolo qo ngale bhubhe uwe nempakamo yakho. So thina ke umsebenzi wethu kusityale nje uNkulunkulu akakudalanga unjalo wena umfana uphelele wena uyindoda uphelele wena uyintokazi enhle ngisho ngayibhema insanga izikushise ugqoka amabhlukwe uzama ukushintsha istep ezulwini uyaziwa ukuthi umbali wena. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Yes, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu. Yalela ke kutshela futhi ngifuna ukukhanyisa ungacabanga ukuthi umuntu wesifazane wakhiwa ngomfanekiso kaNkulunkulu ungalinge nje uzikhohlise lutho. Hallelujah. Ngiyaphika ilabizwa lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakha umuntu ngomfanekiso wakhe akasho ukuthi wakha abantu. Amen. Ezolonto leyo ngifuna understand lonto leyo ungalingi uyiphambanise. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. So owesifazane uqhamuka kanjani? Uthi ke ngiyabona ukuthi owesilisa esemdalile owesifazane owesilisa. Uthi ngiyabona ukuthi owesilisa akukuhle ukuthi abe yedwa. Ngiza kumakhela umsizi wakhe. You understand? So umthathapho owesifazane umthatha kowesilisa. So always imani ngifuna ukukhombisa ungalingi ukuthi ukhuluma into engekho ngifuna uvelalela ngifuna ubaningi incwadi yaseKorinte esahloko 11 ngifuna ubakhombisa ukuthi ke owesifazane owesilisa umfanekiso kaNkulunkulu kanjani uyinkazimulo umfanekiso kaNkulunkulu. You understand? 11 starting from verse 10. Ngalokho ke owesifazane ufanele ukuba abe nophawu. Awunginike from verse 8. Incwadi ngoba seKorinte incwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko 11 verse 6 ngokuba uma owesifazane engokhubazele akagundwe uma kuyihlazo kowesifazane ukuba agundwe noma aphuce akagubazele ngokuba nempela indoda ayifanele ukumboza ikhanda lokhu ingumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu. Ngoba yini ingumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu. Indoda mzalwane mhlambe niyazi lento nina ibona obafundisi bethu abantu besifazana abangahamboza amakhanda into endala leyo
ukhohlakala lelo. IBhayibheli lityala ngokusobala ukuthi indoda yona ayimbozi ikhanda layo uma ishumayela noma iprofeta ngokuba yona iwumfanekiso nodumo indoda uNkulunkulu ayinto esifazane kepha ngane sifana nezingelosi zikaNkulunkulu usho njalo uJesu kepha lemhlabeni thina ke sihlukanisiwe ingakho khona ubulili kwesilisa nobesifazane owesilisa uyakungena kowesifazane kuphume umntwana owesilisa kana kungena kowesilisa ngoba ngeke kuphume lutho ungathatha kanjani izimbewu ezimbili ezisebenza ngendlela efanayo uzihlanganise uthi ngizophuma uyabona ukuthi into efile akhathana mabuthi isayensi ithini kunomuntu wesifazane obhajwe ngaphakathi kumuntu wesilisa usathane lowo haleluya haleluya usathane lobhajwe ngaphakathi lokutshela ukuthi wena mobuka uzibuka esibukweni ngisho ungazithambisa ngisho ungakhuluma uziteketise ngisho umuntu wesifazane uzama ukuthi show mfethu khamba kanjani mfethu echahola umuntu wesifazane wena uzovuma ngisho uhamba uqinisa izihluzu nezinga zakhe ezithambile usayindoda yebo wesifazane uludumo lwendoda hamba khumula phela esibukweni uzibuka uzobonani unawe yini izimfanelo zokuthi wena ungenza ingane nomuntu wesifazane omunye hamba uzibuka phela bese uzibonile ke uzophese confirm ngempela usathane uyakhohlisa usathane uyanikhohlisa umfundisi othena wamkela izitabane kanenkinga nazo mina nginankinga nokuthi isitabane nginenkinga nokuthi uNkulunkulu akayifuni leyo nto ngoba wena ke mawuza la ungacabanga ukuthi ngizoyeka ukushumayela ngento ephambene nezwi kaNkulunkulu uzofika la uyisitabane ngizoshumayela ukuthi uNkulunkulu ufuna wena uqondile uma uhluleka ukuqondiswa izwi uzoshaya isishopha sakho noma isinqa sakho haleluya shaya khona amen Wenza lonto le mawisidakwa ngizoshumayela ukuthi isidakwa singena ezulwini hayi ukuthi isidakwa singena la endlini isidakwa siyangena la endlini yes lord kufanele singene isidakwa isidakwa nefanele singene yes lord yes lord sizokhandwa ngithi sizokhanda imphefumulo la asiselanga ukuzoteketisa fanele uze labo ufebe bakho ngezivele zakhe efake uze naso unganimbozi ikhanda lakho ufike so kutshela ukuthi uNkulunkulu unimbozi angeke sitshintshe angeke sijike ngakwesokhohlo noma ngakwesokunene sizoqonda ngqo bazibekiwe haleluya uNkulunkulu lokho asinika kona ikona sakukhuluma asizama ukuthenga ubuso bukamakhelwane anginandaba lithi ke ngingamesabelani umuntu kukhona umuntu ongathatha umphefumulo mawufaka esihogweni umuntu ozobulala inyama understand noma kuthiwa inkabu ungena nesibhamu ubekele isinqeni ungene naso so kujela ukuthi uNkulunkulu ufuna wena uphenduke yes lord igazi egcwele ezandleni zakho likulindile ngani amacala akho lemhlabeni ungaphunyuka uzitshela ukuthi hayi wena ubanjwa wena ushanga umuthi wenyanda yale noma umthakathi waleka mhlawumbe yalingana uzofica ngalo umhlaba ngalo olingana ngempela ke ngani umthetho wakho uyalingana umthetho wakho uyalingana kungasekho ukuphatha isibhamu esinqeni labantu bazobe sebose khona abantu obuleleke nayi imali ethi ukhokhelwa ngayo phela uzosethelela utheni hamba esihogweni yabona lizikhokho lemhlabeni umuntu yabona njani nifaka amabhande nifaka izintambo niyagaba nifaka imithi nenza zonke lezi zinto ngoba nisaba ukufa futhi uyigwala windoda lutho vele usiyeke lesibhamu uzophela umngcwele mina kusaba ukufa mina ngafika ungqoqoze bengivele kuJesu nje glory to God haleluya haleluya kunokufela ngilabe ngihlezi ngiqasha ngizongiqalaza ukuthi obani abangifunayo uoba ngingahamba lapha yana bengihle nabantu uhlezi ngalazi ukuthi phambi kwabani akukho lehlelo khona ngokuthula sekuyabakenzeka kuthiwa bangishayile limosha isikade angikhathali ungabubani uma kuthiwa umthakathi uma kuthiwa usonta kuphi uma ufika la sikhuluma ngezwi angikhulumi ngendaba zamabandla namagama akhona ukuthi mina phela ibandla elikanjena laqala bashaka phuma lapho haleluya funa leBhayibhelini uzala waza leBhayibheli lakho yabona abantu besebeshayeke kahle bebona ukuthi lo akahambi ngale ngqondo esijwayele noma ngalo ushunu wethu ushunu enkani akahambi ushunu enkani hamba ngoshunu kaNkulunkulu hamba ngoshunu eqiniso glory to God hallelujah shaya mina ushaya wena shaya yonke into amen othi iBhayibheli afika labelungu sathane lokutshela lonto iBhayibheli umuntu wazi ngeBhayibheli wazini haleluya iBhayibheli likaMoya Ingcwele hayi bafike balisebenzisa ngokuphi wena
ngikhombise phela ebhalwe khona bafika balisebenzisa abelungu iBhayibheli lapho. Hayi nami ngiyezwa vala umlomo ukuthula ngoba unabo ubufakazi. Khona abantu abayikhuluma kakhulu bengenabo ubufakazi. Umbuzo wento wethatha. Hayi ukuthona ngifuna ukulalela wena wethu awunabo ubufakazi mina ngikhombe eBhayibheli. Khombe eBhayibheli. Glory to God was the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sifuna phakathi. Amen. Uzophenduka izono zakho ugeze lithi iBhayibheli masingahlanganyele imisebenzi yabo futhi iyabonakala imisebenzi yabo ngempela ifuna ukudanulwa. Glory to God beningi. Hallelujah. Ufuna incwadi eFesi sahluko 5 from verse 2. Fana ukudanulwa imisebenzi. Amen. Hayi ndaba ukuthi uncenga isono, uncenga isono sincengelani isono. Uncengela isono ukuthi usabe sefaka ethuneni uyofohlwa impethu ushaya. Amen. Uhlushwa lapha ngeke ngoba uthi uncenga isono. Hayi nje mina ngiyazama shame. Kungakanani? Singena isikhathi uzama. Amen. Mngaki iminyaka uzama ulekethi ngiyayile mina ngiyazama. Hayi mina hayi ngiyazama ngiyashaya. Kuphi khona? Incwadi kwabaseFesu isahluko sesihlanu verse lesithathu. Kudla ikhehla elidala elibhizi lokubhala wesifazane. Hayi nami nje ngiyazama. Hawu ngifuna phela ukuthi ngithole ngishaguga sami. Kusho unesalukwazi esihle lapha ekhaya. Yebo. Kuba uhlele saguga sakho ubhizi lokho ebhekene nezingane ezincane. Usegunda inwele. Ngisho ugunda izinwele. Ugunda ishefe. Izinyama zakho zishwabene. Ugugile umdala. Hamba uhlala phansi nesalukwazi sakho bese ke sihambile sayophinga hlala wena ulinda uNkosi uJesu. Hawu indaba lokuzenza isoka la ugonda imbungulu nempandla ufuna ube nempandla ufuna licobezele lokuthi umbhemo omusha uhamba uzenza umfana omncane lalela uyikhehla. Yes Lord. Uhlanganisile u7 uyikhehla. Ufuna lengane ngo14 years uhamba lokhu misale ingane phela ongibale phela hawu ngizokuthengela idrink idrink esanda kwenzani hambe ngithenge ingane zabantu nizidayisisa imizimba ngama drink nama cider nizikhohlakala nina. Pendukani bo. Glory to God. Isikhathi sisekhona. Amen. Lalela, yabona into engizikhulumayo. Wazi kahle ukuthi lento ayiyenza futhi ayilungile. Wazi unembeza wakho uyakutshela. Ufuna ukugona uzuthini? Lithi iBhayibheli. Yebo ubufebe. Wabafebe. Nakho konke ukungcola. noma ngisangabe. Noma ngabe yini isangabe ufisa ukuthi nje engabe engifisa sengabe yabona igama ithi isangabe sethathiwe lethiwa isangabe. Bathi lisho ukuthi ke ngifisa sengabe nje nami nginomfazi onjengaloyana. Yazi ngiyamfisa lo mfazi walo yamuntu. Ngifisa engathi nami namateka nje. Ngiyafisa engathi nemoto kanje. Ngingenza noma ngabe yini ukuze ngibe nale moto. Ngiyafisa ngabe kuthiwa nginemali engane. Yabona lento leyo kwenza uNkulunkulu bisinengiso. Jesus. Because ifiso zakho zifeza ngezinkanuko zokungcola uphenduka isikhohlakali endleleni yokuthi wena uyafisa izo zinto athi uNkulunkulu mazingabalwa emlomeni yethu njengabantu abakholwayo Makungaphathwa nangegama phakathi kwenu. Yes. Njengokuba kufanele abangcwele. Abanjani? Abangcwele. Abanjani? Abangcwele. So manje ukuthi wena uthanda ihlazo wena uzibiza ngekholo kebhubhiza ukona abafana emaclubini ukona amantombazane uyikhama uzwafaka amazinyo ugunda amashiya akho anqamule ugunda izitayela ngoba ufuna ukuyikhama uhambe ngesonto uthi esontweni uloku yohleka lapha ya uloku hamba ulungisa amantombazane emgaqweni embali awuwe lapho mfethu ubona intombazane awesli awuwe lapho mfethu mfethu uthi yazi ngibonile ngakuncane mfethu ngakuncane indlela uhamba ngayo mfethu onga inamba yakho mfethu ngizokubona late ayikahle wena ukahle wena inkani kuyakubulala awuzehlise. Amen. Ubulawe inkani wakwazi ungikhetha ungahamba emall noma ube emgaqweni uloku busy intombazane iyehla ubhekane ulandela yona enyale ulandela yona uyisilima. Hallelujah. Hallelujah. Yini injongo yakho ngempilo yakho? Amen. Oh Jesus. Hamla bafethu ufuna ungcwasela yabona yangani ufuna ukushaya isinqa yabona yanga wena uhlezi ukhuluma izinto ezikufa uhamba yabona ukuthi ngempela usathane ukusebenzisa. Amen. Usebenzisa usathane nokubheda ukubheda konke lokubambile nokulawula ezo nto ukuphamba ulawula izinto ongazazi ukukhuluma izinto ongazazi okuyizinto ezingafanele kepha kunalokho makube ngukubonga. Ayizona nto ekujayi mina ngithi ngikwena indaba yokufesa ifunakala bonga lo ebeke khona uNkulunkulu cela kuNkulunkulu bethu uNkulunkulu funda ukubekezela uthando uyabekezela momthanda uNkulunkulu wonke amazwi akhe abashoyo azokufundisa ukuthi wena ufunde ini ukubekezela. Yabona izinto esizifunde eBhayibhelini zamazi okuphila kwabahlakaniphilileyo ziletha ukuqonda
kepha kulabo abayiziwula ziyabacasula zenza bagwazeke bafuna ukuthi bagandane amazinyo abo baze bazosigcoba ngamatshe ngoba yini umfundisi wakho unamanga ubaba wakho unamanga ugogo wakho unamanga umkhulu wakho unamanga ibhoza yakhe emsebenzini unamanga umholi wakho wepolitiki unamanga isizwe sabantu ababulawa amanga lingathi iBhayibheli lithi-ke asilwi negazi nenyama silwa nalomoya ukubambeni moya nje ukubambeni ngokuba yazini lokhu nikuqonde yes ukuthi akukho sifebe noma ongcolileyo noma ongunesangaka noma ngabe ofisa izinto zabanye abantu ongokhonza izithombe noma okhonza izithombe namadlozi onefa embusweni kaKristu noNkulunkulu. awuphinde uhambe lapha kwincwadi yamsambulo sahloko 22 from verse 14 babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo esithini wokuphila bangene emzini ngamasango ngaphandle lalelayo babusisiwe abazongena emzini ngamasango laba abahlanza izingubo zabo abahlukana nesono kepha lithi iBhayibheli ngaphandle kulapho-ke uphinde uzongiphunelela uhamba ungiphunelela futhi chapter 21 mengaphosisi chapter 21 kusukela kuverse 7 ngifuna uqala uqedele la bese uhambe ku-21 noma ku-20 phakathi kwa-20 no-21 kepha ngithi 21 awuhambe-ke manje ushona khona incwadi isambulo isahluko 22 verse 15 yes ngaphandle kukhona izinja-ke lalela-ke mzalwane ngifuna ukukucacisela iBhayibheli libhalile ukuthi abantu abanjani abayizinja wena mfundisi ongafuni ukukhuluma iqiniso othanda imali ubizwa ngesilwane ufananiswa nenja kuba kubhaliwe kwincwadi ya-Isaya sahluko 55 verse 11 ukhulunywa ngabo abaprofethi nalabo abathanda izinto nokuthi nje bathanda utshwala bangafuni ukukhuluma iqiniso bafundisa abantu indlela ezifanele ithini lapha kwincwadi ya-Isaya sahluko 55 verse 6 because bazozibuza ukuthi abanjani abayizinja ufuna uunderstand ukuthi abantu abanjani abayizinja abantu abanomhabholo abantu abanomona umona yifa lezinja inja inomona uthi uyiphakela ube ukudla la ishiyele ukudla la uthi ubeka lapha mayibona enye inja idla iyayihahamela ngoba ifuna ukudla yodwa konke ukudla ufuna ube kwayo inoma isisuthi bese-ke iyakhiya kanjalo ayithi bese isisuthi-ke mesithi hayi wozodla ifuna ukuba nomoya endlela bese isisuthi iyona-ke isizoshiyela konke lenye inja incwadi u-Isaya isahluko 55 verse 11 right liya kuba njalo izwi lami no only verse 10 ngokuba njengokwehla no verse 56 no 56 10 bonke abalindi bayizimpumputhe umlindi umuntu oqaphile angitho izolonto leyo umlindi umuntu oqaphile ngesingisi bathi he is a watcher bathi abanye mesikhuluma ngabantu ekuthiwa bagada umphakathi ama-security onogada abagada umphakathi abakhokhelwayo abahamba ngezimoto kuthiwa they are neighborhood watcher or watch so labo bantu bahlezi begade izinto ezingaphazamisa ukuthula ngithi so abafundisi-ke nabo nabaprofethi nabo bonke abantu abanikwe izwi likaNkulunkulu kuthiwa babizwa ngani ngabalindi haleluya bonke abalindi bayizimpumputhe so labalindi laba bayizimpumputhe yilaba abangafuni ukuma kuphi esisekelweni seqiniso abanakwazi abafuni futhi ukufundisa imfundiso epheleleyo ulwazi abanalo bonke bayizinja ngifuna nje ibambe lapho lithi iBhayibheli bonke abalindi abangafuni ukube sekelweni seqiniso bayini bayizinja eziyizimungulu okay abakwazi ukukhonkotha hambe ngane kwincwadi yesambulo sengibatshelile ukuthi abantu abayizinja abantu abanjani mekhulunywa ngezinja abafundisi abayizinja iBhayibheli iyafakaza ukuthi abafundisi labo abangafuni ukuhlala esisekelweni seqiniso ngaphandle kukhona izinja nabathakathi so izinja nabathakathi nezifebe nababulali bazothetha izifebe ukhuluma ngabantu besifazane abathandana namadoda amaningi noma abalala namadoda amaningi izifebe abantu abalala bengashadile monke ipitshile wesifebe noma ngabe wesilisa noma wesifazane uzalisa ingane yabantu ulokuthi uzoyishada wena uyisifebe kanye nayo
nababulali nabantu abachitha igazi labantu nabakhonza izithombe nalabo abaguqa ezithombeni nasemsamo bashisa impepho bonke bangaphandle ezulwini. nabo bonke abathanda nabenza amanga. So mawuwathanda ke amanga ku-TV isikhathi esiningi kugcwele amanga mzalwane. Ngamane ngibuke iNational Geographic kunokuthi ngiloke ngigcile ngibuka ama-movie ayikho nje into engathi usafuna ukuyifunda manje. Mina njengomhlengi ayikho into engathi safuna ukuyifunda ama-movie. Angitholi pleasure, angitholi intokozo ngama-movie. Base bekutshela yabona umuntu obuka ama-movie engenakho ukuqonda entertainment uthanda ama-character abantu abadlala ama-movie ukuthi ubani uyi-star, ubani uSuperman usave umhlaba, usindisa umhlaba. Akekho umuntu ongasindisa umhlaba ngaphandle kwaJesu. Kuthiwa aqhamuke umuntu babiza ngama-superhero oqhamuke njengokuthiwa ubani nje uThor, yamazi uThor, hayi uTopito, uThor, yamazi uThor, kuthiwa wasezulwini nowesando. Angisho yabona le movie le isando sakhe lesesiphatha uyena. Kunesikhathi lapho khona absent lesando sakhe silahleke sibeke kwenye indawo. Sekune competition lo sosando kufanele sisusa abantu bengakwazi ukususa kufika izimoto zize zithi sifuna ukususa leso sando singasuki. Uthola ukuthi lo nto yatholakala kwincwadi kaJasha ukuthi kunendukeni kuAdam. Lo ndukeni kuAdam yasinikwa uEnoch esuka kuSeth kuAdam noSeth kuze kuyophuma kuEnoch kuze kuyophuma lapha kuNoah kuze kuyophuma kuAbraham kuze kuyophuma kuIsaka kuze kuye kuJakobe aze ahamba uJakobe aye la eGibhithe afika inike uJoseph ayishiye eGibhithe kuqhamuka uJethro afika lo nduka ayithatha ahambe naye eMidiya afika ibeke khona. Athi ke le nduku oyithatha uyothola indodakazi yami zakumnika yona. Bafika abaningi bathi bayizukuza le nduku. Yabona ukuthi ungena lapho ke ngale nduku nanesando sakhe ngoba nakuthiwa uyindodana kaZeus. uZeus uNkulunkulu wezithixo. You understand? So lo Zeus lo bamkhonza. So manje bathi ke nayi ke lesando sikandodana ekuthiwa uThor into igama layo umfana lo odlala umlungu odlala lo movie. Starring. So manje uphatha isando esihamba ukuthi uvela sibize kanje akulula isandla sizohlala esandleni. Abaningi bayawazi ke ama-movie. Ngikhuluma lezi zinto ngoba ngithi uma ungenakho loqondo esinakho uzobuka ama-movie for entertainment. Mina ngiyakufundisa ukuthi kuma-movie bayakwazi ukwenza ukholelwe izinto ezingekho. Ukhuluma ukholwa ukuthi khona uNkulunkulu ethuba uZosi. Yabona kuveza umuntu wesifazane ku-TV ezibhuqabhuquza emsebenzi embhedeni enzi ucansi nomoya kuthiwa umithiswa umoya ingcwele. Bashintsha lento yokuthi uMaria wasibekela umoya ingcwele engathi kwakwenzeka lento abayivezayo lapha ukuthi wenza ucansi noNkulunkulu. NoHercules uyafana noJuzane noThor. So lezi zinto lezi ngalesikhathi kuvela lento le ukuthi ke uba lo ikhulume ngayo uJethro fika lapha ebekele induku le befika behlule ukuyithatha futhi ayekho nje uthatha uZiphora kwaze kwafika uMoses naye wahlala 10 years ejele. Kese lapha sehlala 10 years wathi uZiphora baba lo muntu besimfake lapha wase wamaHebheru uthini ngaye uthi akekho umuntu ongahlala ejele 10 years engadli ukudla phela. Uthi awumazi uNkulunkulu wamaHebheru usebenzele izimanga ezingakanani. Aqale emumva kuAbraham ukuthi uAbraham wamsindisa emlilweni. Nangu Noah wamkhipha emanzini. So noIsaka wasindiswa kwinkemba. uJoseph wasindiswa eGibhithe. Bese ethi ke hayi ngeke. Nalo asike sibheke ukuthi ngabe ngeke kwenzeke yini isimangaliso. Kanti uZiphora ubeziphela nje uMoses ukudla ngomusa kaNkulunkulu. Iminyaka eyishumi. Base behamba bombheka uMoses bamfica uMoses imtshebe yinde. Yindi intshebe izinwele zinde. uMoses uyehlwenywa ngaphakathi etilongweni. Uyakhuleka uyadumisa ugumisa uNkulunkulu. Babona ukuthi uNkulunkulu kaMoses uyaphila. Bamkhipha. Moses waphenduka umalusi. Wendoda le kuthiwa uJethro. Base kuJethro ese umalusi wakhona uMoses wajikela ngelinye ilanga emva kwendlu wahamba entabeni yaseHoreb. Horeb lo Mount Sinai. Mount Sinai. Wahamba eMount Sinai. Befika lapho wafike wabona before lokho wabona ejikela emva kwendlu kaJethro wabona ihlathi lapho wabona induku icwebezela. Ibhaliwe inombhalo uMoses wasondela ngenduku wayibamba yabanjwa uyena wabuya naye. So uMoses ngalo ndlela lapho ke khona ke
anikwa uZiphora kwathiwa unkosikazi wakhe uZiphora ngokuba wanzanga wayengekho engakwenza ngokuba leyo nduku yayibekelwe yena ukuthi wena ufike abe nelungelo lokuthatha leyo nduku ahambe ukhipha abantwana bakaIsrayeli eGibhithe. Glory to God. Lezinto enizazi bazobuthi kulive iBhayibheli ngiyibone kuleli siyalilungisa. Hallelujah. Glory to Jesus. Siyasebenza ukuthi uNkulunkulu akhazimuliswe ngoba abantu babuza imibuzo la manje selikhamba leBhayibheli selisho lokhu nalokhu lokhu kuqhamuka kukhona eBhayibhelini Yes, Lord. kunezincwadi ezakhishwa sinazo Amen. okonkosi uliphethe leBhayibheli babone Hallelujah. ilona leBhayibheli elibaveza lokuqinisa olungakanani Amen. neincwadi ezu16 esizifakile kule Bhayibheli ezazikhishiwe. Amen. So ke manje ke mawukuthi umuntu othanda ubungcwele nothanda uNkulunkulu wena ke manje uzobulindele leBhayibheli ngoba leli lesingisi lesi sifuna ukulibuyisela esizulwini lonke ngoba leBhayibheli lesizulu elikhona njengamanje sebelithatha abalishintsha abakhipha abazifakela leli sinalo balibiza ngokuthi King James Version. Yes, Lord. Sekhona New Translation Version, sekhona NIV, khona ESV, khona BSV, khona Standard Bible. Lalela sifuna thina leyo qala yasuswa kwesiHebrew nakwisiGreek yalethwa singesini bathi King James Yes, Lord. Version. Hallelujah. Wonke lamanye ama-version akunandaba nawo ngokuba ke afika ahamba azenzele umathanda wabo. So ke even le Bhayibheli esizulu esinalo mzalwane yebo likhona lapha khona okhodayo khona okushintshiwe khona okhishiwe Yes, Lord. bazifakela okwabo laba ababekwenza ngazi babekwenza kanjani kepha uNkulunkulu siphila amandla ukuthi sifinyelele kulolu qiniso lelo. Uma nje uNkulunkulu esayigcinile inyama nomphefumulo kumina ngizokwenza kuphumelele ngamandla akhe. Amen. Okay, Hallelujah. sibuyela la ekutheni ke uNkulunkulu kwakhe ukwenza kwenzeka kukho ongashintsha. Amen. Uma sikhishwa kuphi efeni ngamandla kaNkulunkulu. Lemhlabeni inkanuka abantu abayigcwalisayo ngama TV, abayigcwalisayo ngamamagazini, abayigcwalisayo ngamaphepha book, abayigcwalisayo ngamafoni ku-internet, inkanuko. Ngikhuluma ngenkanuko. Khona izinto ozenzayo ongazazi enzelani. Amen. Khona izinto osowuphakathi kuzona awazi ungene kanjani. Indlela yokuphuma ukuthi wena ubuye uguqe phansi ngedolo uzile ukudla ukhuleke bese uqale phansi ufunde iBhayibheli. iBhayibheli uqala likuhlehlisa. Hallelujah. That's right. Into yenza ukuthi ugcine sonesizungu ingokuba unayo into ozoyenza. Ukuba wona isikhathi sokufunda iBhayibheli uye ufunda incwadi zeromance. Iromance ayisize ngalutho. Iromance yandisa ubufebe Yes, Lord. nenkanuko. Amen. uNkulunkulu udalile nje ukuthi umuntu wesilisa yoshiya uyihle nonina anamathele kumngaphi. Iromance yani hayi phela fanele sisispice izinto apha. Izinto zani? iBhayibheli lithi indoda ethanda umngakho, mthanda umngakho. Yes, Lord. Mfazi, thobela indoda yakho, thobela indoda yakho. Amen. Nifuna izinto ezingaphezulu kwenu ningaziqondi ezihola uSathane ezifaka uSathane ngoba amandla obumnyama ayanibusa. Amen. Indaba zeValentine inkanuko nobufebe noSathane lapho. Yes, Lord. iValentine ayinamsebenzi, ukhisimusi awunamsebenzi. Amen. Ngokuba indoda ayivelanga kowesifazane kodwa ngowesifazane owavela endodeni. Indoda iwumfanekiso lenkazimulo kaNkulunkulu. Amen. You understand? Ngokuba indoda ayidalelwanga owesifazane kodwa owesifazane wadalelwa indoda. Owesifazane uludumo lwendoda akayona inkazimulo, akayona umfanekiso wendoda. Uludumo, into abayidumo igugu kwena. Amen. So indoda igugulayo meyiphila emhlabeni ufike ubomkayo. Amen. Hayi abafazi, Amen. umfazi wakho. Hallelujah. Ngakho-ke owesifazane ufanele ukuba abe nophawu lwesithunzi ekhanda ngenxa yezingilosi. Isona sizathu-ke esenza ukusintshela abantu besifazane meneze esontweni noma kuthiwa usekhaya uma ukhululeka noma kwesikhathini sokuzila ukudla lapho khona uzila ukudla kufanele uhlezi umbozile ikhanda lakho ngoba isikhathi somkhululeko lapho usuke ukhuleka khona uNkulunkulu. Wena ndoda awukwazi ukuthi uthi ufastile lokubhizi ufaka amakepisi uzole soguqile sokhuleka uNkulunkulu sothi ukhohliwe. Mawuzazi kahle ukuthi uyasithanda ikepisi noma isigqoko mawuzofasta libeke eceleni Yes, Lord. ukuba kufanele kuze uNkulunkulu umfanekiso uyinkazimulo yakhe. Amen. Sifundisa lezi zinto ngoba siyanithanda. Abafundisi bena abafundisi ngalezi zinto. Into ababhizi ngayo imali. Into ababhizi ngayo imbathi ama-event, yini ama-event. Lezi zinto lokhu khona inkonzo yalokhu, khona inkonzo yalokhu. Ziningi inkonzo iyodwa uJesu Kristu. Hallelujah. Ufuna inkonzo woze eBhayibhelini mzalwane. Yes, Lord. Zonke lezi zinto abazimisayo emhlabeni ngengisho methu inkonzo yevuselelo, methu asiyo inkonzo yevuselelo. Angazi ngabe kuvuselela ngaphandle bekuthi ngizoya endaweni lapho khona ke engakaze ngiye khona ngiyoshumayela. Futhi akaze thiwe ke ngiyoshumayela into inkonzo yevuselelo.
sekuyinto eziqanjiwe lezo bathi ukhuluma ivangeli kuthiwa abamba bofundisa abantu benza abafundi Amen. Hlangane nendini zonke. Hallelujah. benza abafundi umhlaba wonke babafundise zonke izinto ezikeBhayibhelini izinto ezikeBhayibhelini izona into ezibalekile ngaphezulu kwezinkonzo zetiye inkonzo zephasika inkonzo zalenge inkonzo zalenge inkonzo kaMfundisi inkonzo yomthanda zonke inkonzo nje Amen. inkonzo siyakhuleka siyathandaza yayizona khona ingoma le eculwa njalo ngifuna izwi uthini iyafaka nomngcwele le ngoma le bayacomplain labantu ngifuna uzwe bayacomplain abantu njalo ngifuna ukuzizwa futhi ngiyacomplain nami nje ngiyakhala njalo siyathandaza siyanikela njalo abathanda abantu nabo babalesele yini Hallelujah. Hallelujah. ayikhuluma umuntu ozosho njalo nje senze ukuthi njalo ngesenze lo muntu lowo akaneme akuyona ingoma engayicula lo ngithi ngiyayicula abazalwane le No. Hallelujah. njalo siyathandaza siyanikela siyakhuleka siyajumisa njalo engijayibona into leyo ukuthi nje lo ngoma ikhuluma ngomngcwele Remember. Hallelujah. sifuna ingoma ezosho ukuthi uJesu Kristu mkhulu namandla uyinkazimulo uyingcwele sifuna ingoma ezimdumisa lezimkhazimulisayo ingoma menga ngifuna understand sengivala ngale verse awubanike le verse ngivale ngalo kwincwadi yesiqala kwaseKorinte esahluko 2 ufuna uverse 14 ngifuna understand ukuthi mesikhuleka noma ke sicula noma sikhuluma noma sibonga noma ngabe kuthiwa yini esiyenzayo kufanele siyenze ngokuqonda ayikho into ekumele uyenze ngoba na ukuthi wena nje ugcina icala asigcina icala ngomngcwele you understand go ahead Incwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko sesibili verse 14. yes Umuntu wemvelo kwakwamukeli okukamoya kaNkuluNkulu Yes. ngokuba kungubuwula kuye. ubani uverse balo Verse 14. awuqale from verse 12 Hallelujah. Incwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko sesibili verse 11. ngifuna uverse 12 Kepha thina asamukelanga umoya wezwe kodwa umoya ovela kuNkulunkulu ukuze sikwazi esikuphiwe nguNkulunkulu ngomusa esikukhuluma ngakho futhi kungengamazwi afundiswa ngokuhlakanipha kwabantu kodwa afundiswa ngumoya sichaza okomoya ngokomoya umuntu wemvelo akwakwamukela okukamoya kaNkulunkulu ngokuba kungubuwula kuye yes angeke uqonde ngokuba ubonisiswa ngokomoya yes kepha ongomoya ubonisisa konke kodwa yena kabonisiswa umuntu go ahead ngokuba ngubani oke wawazi umqondo wenkosi ukuba angaze ayifundise na kepha thina sinomqondo kaKristu yes Amen. isiphelile Amen. Nkosi ungifundele incwadi ngesingisi The book of 1 Corinthians Sahluko chapter 2 Yes. verse 12. yes Now we have received not the spirit of the world, but the spirit which is of God, that we might know the things that are freely given. no us of God. uxolo nginike usahluko 12 sahluko 12 verse 14 starting from verse 12 Incwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko 12 verse 12 yes ngokuba njengomzimba umunye kepha kunezitho eziningi nezitho zonke zomzimba nokuba ziziningi zingumzimba munye unjalo ke noKristu ngokuba ngamoya munye thina sonke sabhaphathiswa sibe mzimba munye yes noma singabaJuda noma singamaGriki noma sizigqila noma singabakhululekileyo thina sonke saphuziswa moya munye okay awuphiwe uhambe lapha ku 14 12 ngokunjalo nani lokhu nishisekele iziphiwo zomoya yes funani ukuba nibe
nazo kakhulu ukuze kwakheke ibandla. Ngakho ke okhuluma ngezilimi akakhulekele ukuba akuhumushe, ngokuba uma ngikhuleka ngezilimi ngikhuleka umoya wami, kepha ingqondo yami ayinasithelo. Kanjalo pho ngiza kukhuleka ngomoya. Uyakukhuleka ngani? Ngiza kukhuleka ngomoya. Yes. Ngikhuleke nangengqondo futhi. Ngikhuleke nangengqondo futhi. Ngiza kuhuba ngomoya. Nakhona uma ngihuba futhi kufanele ngihube ngokomoya. Ngihube nangengqondo futhi. Kanjalo nangengqondo njengokhuba. Uma kungenjalo, nxa ubonga ngomoya, lowo osesikhundleni sabangafundile angasho kanjani ukuthi amen? So uma senza kwakho na izinto zikamoya fanele sizenze ngokuqonda. Uma sicula fanele sicule ngokomoya, sibe munye kumoya. Ngeke ucule uthi uyacula kodwa into oyiculayo ayiqondi ukuthi ukutheni. Kufanele ukwazi ukuyinterpreta, ngoba le nto lengikhuluma ngayo ukuthi njalo isho ukuthini. Ngeke ungitshele ke wena ke ingoma le ethi ifuneke siyenze lonto. No, ayikhulumi ngobungcwele lo ngoma nje. Into engacula nabantu abangakholwa jointini, ngacula nayizangoma ukuba ithi njalo siyathandaza, siyanikela, siyadumisa thina njalo. Into leyo engafaki ukuthi uJesu ke kwenziwa izinto ngegama lakhe. Kumnandi ingoma ezokhuluma ngoJesu, kanti ikhuluma ngoJesu uyizwe futhi ukuthi idumisa yena. Le nto ngikhuluma ngayo ukuthi njalo siyadumisa, siyakhokha, siyakhuleka thina njalo. Ayinamsebenzi lonto emngcweleni. Angizwa nje ifaka uJesu, angizwa nje ikhuluma ngobungcwele. Kubalulekile ukuthi izinto esizenzayo umuntu angacashi mesicula ingoma sicula kwabantu asidumise simvezo lesimdumisayo. Emculeni kwethu masimvezo lesimdumisayo. Jesus. Hallelujah. Kufanele sikwenze lokho. Amen. Angithi amadumane zangoma zithi ongihawukele thongo lami ngihawukele. Bacule baze bagide bakhuluma ngethonga labo. Hallelujah. Amen. You understand? Ngoba yini bayakhombisa bakhuluma ngani? Bambiza ngegama uNkulunkulu wabo, uNkulunkulu wamathonga. Hallelujah. Asikhulumi thina indaba zento efihlekile. Ngifuna iculo elifihlekile alibe sobala ukuthi iculo leli likhuluma ngobungcwele, likhuluma ngobuNkulunkulu. Musaka Jesu. Hallelujah. Maninika incwadi yaZethu 2:38. Incwadi Izenzo isahluko sesibili verse 38. Yes. uPetru wayesethi, phendukani, yiloyo naloyo abhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele, ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Okay, isikhathi manje lapho kumele uthathe khona isinqumo ngempilo yakho. Njengoba uzwa nje iBhayibheli lithi ngene lutho olungcolile ezulwini. Yonke ngifuna ukutshela wena namhlanje. Lokho kunye nje bese ngithi nje isiyalezo phansi kwesiyalezo, umugqa phezulu komugqa, iphana phaya. Ngiyaphinda bino ukutshela nje ukuthi uma umzalwane izwi hlambulula ingubo yakho. Thatha ingubo yenkazimulo engcwele, thatha uJesu manje usanikwa isikhathi ukuze ke wena uthola ukuphila okuphakade, uthola ukuthula nentokozo yasezulwini lemhlabeni. Impilo esinikwa uJesu, impilo yasezulwini ekumele siyiphile emhlabeni. So wonke umuntu othi ufuna ezulwini mzalwane, ngiyanxusa ukuthi akukhuthalele ukuthi yena uqobo lwakhe angabheke omunye umuntu, azibheke yena eze kuNkulunkulu ngokukholwa ukuze asindiswe yena. Naye bese sindisiwe uNkulunkulu uyosebenza ngayo ukuthi nabanye basindiswe. Ungathi wena usasindiswa sofuna ukuhudula abantu. Bebe ngahambe lo ndlela wena futhi uzowa ngenxa ukuthi abantu ufuna ukubahamba okubabisa le ndlela abafuna ukuyihamba. Hamba indlela abantu bakulandele bekubadala bazokulandela. Yekanje abokuncenga abantu ukuthi basindiswe. Ungaloku uncenga abantu. Ukesa kancenga umuntu. Ivangeli leli lithiwa lifafaza lifana nembewu. Imbewu ayihamba uyincenga ukuthi ke ngifuna umile la mbewu. Ngiyacela mbewu phela mila phela mbewu. Awu mbewu kahle ngilinde. UJesu uma utshala imbewu yami ngishubela izwi mina.
ngiyalishiya kanjalo izwi uJesu uma ushumayela izwi ufana umuntu ohlwanyela imbewu ayishiye akazi ukuthi mina nini kanjani so le ndaba lokuncenga abantu ukuthi babe ngcwele umosha isikhathi sakho understand yakusiza nje kusavela isikhathi ukuthi bekhona abantu abancengayo ukuthi phela mama nikenizwe noma baba noma auntie noma malume emkhulu awukuzwe phela wamukela uJesu ungakofi mina umuntu uyazi ngimtshela kanjani ngoJesu ngikutshele mina uma ufuna ukwazi ngami mina ngikuthanda uma unembuzo ngoJesu cause unginikile ukuthi ngikutshele ngaye so ngizokutshela kanjani uyabona nje kufana nento lokuthi ukhuluma nomuntu wesifazane uma uthi uthula abantu abathanda ukushela akhulume naye umuntu wesifazane ebhekele uhamba nawe uyakhuluma uthi uyamshela lo muntu lo akakubhekile ayikho ingxoxo kepha uthi uyamshela uzubele nokuthi awukusala bayangezwa akubalekile lo umuntu okhuluma naye uma uthi ukhuluma umuntu osuke kubuza imibuzo ufuna ukuqonda uJesu babeza kuyena bezombuza imibuzo abaFarisi angithi abantu babeza kuyena bezothamela izindaba ezimnandi angithi wengahambe ncenga abantu uJesu pho why mina ngizomela ngikwenze manje uJesu uthi ke uma ungena emzini kungekho ukuthula thula uthi inyawo zakho uhambe abasho ukuthi uJesu uncenga abantu njalo ekseni wena usuyabonakala uyangqongqoza uthi uzama ukusindisa umuntu awukazi ukusindisela wena umuntu usindiswa uNkulunkulu uthi mesitshaliwe imbewu iyazimilela ngesikhathi sayo abantu bengazi ukuthi imile nini so akekho umuntu ongathi yena manje boaster noma uzozikhanya ukuthi waphendula ubani bese engasathandi uzoshintsha futhi ngenxa ukuthi bengathandanga vele wenzela wena kepha lo bizo uJesu uzofika hlala aninamathele ezwini likaJesu akanamathele kumina yabona ingakho manje nginolaka bathi ngikhuluma iqiniso ulaka lami namsale iqiniso wena ushisa umlilo nje mawufuna ukuphenduka umkele ivangeli uzosithinta wena bese ufuna ukuhamba indlela yokungcwele uzosithinta ubhabhadise egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethana kwezona awukho umbuzo ongeke uphenduleke ngeBhayibheli uNkulunkulu evumile ngoba siyenze lento siyenzele iphakamo noma sithi sifuna ukuthi omunye abe right omunye abe wrong no iBhayibheli right isonke si wrong so ungambulele ukuthi aqondise yonke into ngeBhayibheli uzoqondisa yonke into ngeBhayibheli hayi ngokuhlakanipha kwakhe nangezinkanuko zakhe iBhayibheli alihambi ngezinkanuko zami nayo yedwa umuntu hamba ngomoya weqiniso sifuna wona ke ingakho simla sifuna abantu bawuthole ingakho sishumayele ngathi asinandaba ngoba siyazi ukuthi labo uNkulunkulu ababeziye bazoza asishumayele ngazi ukuthi sincenga abantu ukuthi beze la bazohlala nathi ke sibanike itiye sibanike ukudla uzokuthola ngoba kuyinto ebalekile kepha into ebalekile kwasezulwini ukudla ningalandeli emabandla ngenxa ukuthi nilambele eziswini banibamba kanjalo vele ngoba niphakele ukudla bese nizogcwalisa amasondo banifundisa imisebenzi nithola imisebenzi nisebenzele bona ukuba konke enzobe nikwenza nzobe nikwenzela ukuthi naphakelwa khona kodwa ukudla komphefumulo akuphakelwanga ufile emphefumulweni Jesu Kristu inkosi bonke abafuna ukubhabhadisa bazosithinta kule number lo ibonayo ku screen noma ku email address uNkulunkulu aqhubeka ingcine bazalwane sesiphinde sibonane namhlanje umgqibelo kusasa ekuseni ngo11 usifane umkhuleko bhuti mina nje babona amandla ngosimo egameni elihle likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu izwi lakho leli Nkosi enamandla siyabonga Nkosi enamandla ukukhuluma nathi kuntambama Nkosi okuyizwi lakho uNkulunkulu engcwele elifaniswa nembewu Nkosi lapho Nkosi enamandla imbewu etshalwayo uNkulunkulu engcwele izwi lakho ke baba sizwile Nkosi enamandla siyabonga uNkulunkulu engcwele siyabonga Nkosi enamandla siyanxusa ke Nkosi enamandla ukuba izwi lakho selikhulunyiwe Nkosi kungafani Nkosi nezeleze kepha lifike lithole indawo enhlizweni uNkulunkulu engcwele okuyinhliziyo yethu uNkulunkulu enamandla efaniswa njengomhlabathi ovundileyo Nkosi enamandla akungathi ke Nkosi usukhulumile siqinise inhliziyo Nkosi enamandla kepha ke Nkosi silalele silenze baba izwi lakho siyanxusa baba amandla uNkulunkulu engcwele nalapho Nkosi ihluleka khona nalapho Nkosi sibuthaka khona wena baba othezweni lakho konke sicelayo Nkosi ngegama likaJesu Kristu wena baba uyasenzela siyanxusa ke uNkulunkulu engcwele nangalesikhathi mighty Lord ukuthi ke Nkosi usukhulumela izwi lakho Nkosi licaleke baba lithele baba ithelo uNkulunkulu engcwele ukuze baba sibonakale nasezweni uNkulunkulu wena othezweni lakho thina siwusawoti wezwe ukuze baba izwe libone Nkosi ngenxa yemisebenzi yethu libone ukuthi uyaphila udumo nenkazimulo baba lube kuwe siyabonga Nkosi yethu siyabonga uNkulunkulu namandla
siyakuthobela nangalesikhathi nangalomzuzu Nkosi enamandla siphakamisa wena Nkosi imisebenzi yakho emihle oyenzileyo Nkosi enamandla inkonzo wayenza Nkosi eminyakeni eminingi eyedlule baba inkonzo yesiphambano kuze kube namuhla Nkosi engcwele sisavuna baba sisavuna izithelo zayo siyabonga uNkulunkulu engcwele ukuthi wena baba awufani namuntu Nkosi engcwele kepha wena uyinkosi yenkazimulo wena Nkosi ujulile Nkosi ngomhawu uNkulunkulu namandla siyacela ke egameni elihle likaJesu Kristu uNkulunkulu engcwele ukuthi izwi lakho Nkosi engcwele lisabalale uNkulunkulu namandla naloyo Nkosi olilalelayo Nkosi enamandla izwi lakho angaqinisi baba inhliziyo kepha ke athobe uNkulunkulu engcwele ngokubutha izwi lakho loyo Nkosi othobayo Nkosi wena uyakumenzela umusa egameni elihle likaJesu Kristu waseNazaretha siyakhuleka Nkosi siyabonga baba udumo lonke malube kuwe amen.